Eh, sanibonani, engibingelela enhla nasemzansi, umhlaba wonke jikelele. Onibingelelayo usakhile wamlangeni osebenza ngaphansi kwekhampani Msakhi Promoter bafowethu. Ikhampani ethuthukisa amaciko asafika ngako konke nje asuke kudinga ngaleso sikhathi asuke kudinga ngaso. Ngithi lapha ngicacise bafowethu indaba yekhampani neqembu elingaphansi kwekhampani ney'nhlelo zekhampani zizonkana ezenzakalayo. Ake ngiqale la ngeMsakhi Nation, iqembu elingaphansi kwekhampani. Leli iqembu elisungulwe ikhampani yaze ithi ikhetha amaciko abe negalelo kakhulu ekusungulweni kwayo. Aze ithathe isinqumo sokuthi ikhampani iwahlanganise la maciko abe liqembu. Lawo maciko lawo sikhuluma ngofetsi, sikhuluma ngamagoqa. Ufetsi igama lakhe bathi umduduzi, umagoqa bathi uhlanganiso umfamlangeni. Lawo maciko lawo bafowethu iwona amaciko angaphansi eMsakhi Nation bafowethu, ngoba nazi kumanje asey'nhlelweni zokukhipha i-EP. Kule EP yabo ezayo iqembu libe selihamba bafowethu, njengoba ngishilo ukuthi iqembu lisebenza kakhulu nama-artist asafikayo nawukukhuliswa umculo wamaciko ewonkana bafowethu. Asikhethe muntu thina kulokhu sobe sihlukile la salanda iciko le-Free State madoda, siphethe i-Nash Black bafowethu. Sobe sihamba nayo kwingoma ezobe u-Track 2 lana ngoba izophuma nje i-playlist kusasa bafowethu. Sobe siphethe i-Nash Black la ku-Track 2 wethu, ingoma yethu umuntu wami bafowethu, njengoba ngibonile sikaphuma iposta yaleyo ngoma leyo. So ikhampani iyona ethatha isinqumo sokuthi ifeaturisha bani kuloku, nokuthi uhlelo ngey'nhlelo zawo zihamba kanjani. Uhlelo njengamanje siphekwalo elokuthi kuphume yona-ke i-track list kusasa, bese sibona-ke umsebenzi udedela nini ngoJuni. Kodwa nje isikhathi ebesisibekile nosuku besiyi-30 Juni ukuthi umsebenzi ukwazi ukutholakala ndawo zonke. Umsebenzi uzayo noMsakhi Nation bafowethu, konakele kakhulu kule game. Kukhulu okuzayo, kukhulu okuzonijabulisa abathandi bomculo. Ngiyathemba nje nihlale nilindele bafowethu, ngiyathemba kakhulu kuzonijabulisa nomsebenzi. Mese ngibonga bafowethu kule single track ebesikaphuma Msakhi Nation leyokuqala ethi bazojabula bafowethu. Cha, kuyangijabulisa i-support ingoma eniyamukele ngayo bafowethu. Ingoma yokuqala iqembu liqala ukhipha ingoma, cha niyamukele ngendlela efanele nayijabulela. Lokho kusinika amandla, kuyasigqugquzela njengekhampani ukuthi konke esikwenzayo kuyabonakala, abantu bayakujabulela futhi kakhulu. Siyabonga kakhulu kuloko, kwande bafowethu, kuqhubeke njalo nakulo msebenzi ozayo. Siyacela niwujabulele kakhulu bafowethu, kodwa kuloku hayi konakele bafowethu, angifuni ukungasho, konakele ngempela. Iy'nsizwa zithukuthele le EP izobe ishisa ngendlela esimanga bafowethu. Ngiyathemba-ke nizodama sinazisa ngalo lonke uhlelo ukuthi kwenzakala kanjani. Yebo, bese sibuya la endabeni yama-awadi bafowethu. Ngoba sinawo ama-awadi la okuqala, ama-PW Awards aze aqale ngonyaka odlule kuthile uZubomatshi. Lapho amaciko akwazile ukuhlabana bafowethu, ku-Best Male Artist kuwine yena uFetsi bafowethu. So ngibongela kakhulu, sacela iphakame iBhekwville yonkana bafowethu, nebhalekisi isigoda kusona. Siyacela bafowethu nijabule kakhulu, sijabule nathi South Africa yonkana, sijabule nathi ikhampani Msakhi Promoter ukuthi uFetsi akwazi ukuhlabana ku-Best Male Artist kuma-PW Awards. Siyakujabulela kakhulu lokho. Siyacela iBhekwville iphakame yonkana bafowethu. Ufikile umfana weBhekwville, konakele bafowethu. uFetsi uwinile i-Best Male Artist under i-category. Bese kuma-award bekungama-PW Awards. Bese siqhubekela phambili bafowethu ku-Best Song i-category bafowethu, kuwine yena uNash Black bafowethu. Le nsizwa ifikile bafowethu, angifuni ukungasho bafowethu. Ufikile lezi nsizwa bafowethu, uwinile uNash Black
Ukuwina I think ube na 55% ngokwamavoti ngokohlelo bafowethu awine ngalo. Siyambongela kakhulu bafowethu uNash Black ngokuhlabana kwi-Best Song ma-PW Awards. Siyambongela kakhulu bafowethu. Siyacela iphakame yonke i-Free State bafowethu. Ukhona umfana uNash Black, umfana waseBothaville bafowethu. Hhayi ufikile bafowethu. Ngike ngabona nalapha kuma-Mzansi Arts and Media Award ukhona bafowethu uNash Black unominate-iwe. Cela bafowethu siqhubeke sivote. Sekusele iy'nsuku eziwu-22 uma ngingaphosisi ukuthi kuvalwe bafowethu ukuvota. Siyacela bafowethu neseke lezi nsizwa zombili uFates noNash Black. Siyakuthola ngathi banominate-iwe kuma-Mzansi Arts and Media Award ma-Best Upcoming Artist. Iy'nombolo zokuvota-ke bafowethu zikhona nje okunjalo uma nilandela bona kuma-page abo nakuma-akhawunti abo kundawo zonke bafowethu nizothola ukuthi kuvotwa kanjani. Siyacela niziphe i-support kakhulu bafowethu lezi nsizwa. Siyazibongela nathi njengekhampani Msakhi Promoter, insizwa ekwazile ukuhlabana kakhulu kula ma-award. Bese sizocacisa la endabeni ama-award la akhona njengamanje. Ama-PW Awards la asekhona aphumile-ke bafowethu amafomu oku-aplaya for ukurejista kuma-award. Kulokhu sinama-category awu-5 bafowethu. Sine-Best Song, sine-Best Male, sine-Best Hip Hop, sine-Best Maskandi Newcomer, sine-Best Female Artist. Lawo ma-category bafowethu iwo-5. I-category ivumeleke ukuthi iba namaciko awu-5 iyodwa bafowethu. Ngokohlelo lesilenzile besisahlele kanjalo i-category izoba namaciko awu-5 i-category iyodwa. Siyabona bafowethu abantu bayangenela kakhulu bafowethu. Siyacela nawe nongakabhalisi uxhumane nathi kuMsakhi Promoter page yonke indawo naku-Facebook nakuphi kuphi nje la ongasithola khona, Twitter, TikTok. Usilandele khona naku-YouTube lapho kuMsakhi Promoter kwi-channel yethu ubhale ukuthi awufuna ifomu sokunika ifomu sikusendele usubmit-e ukwazi ukuba ingxenye bafowethu ngoba amanye ama-categories eshoda ngabantu ababili ukuthi agcwale, amanye kade engakangenelwa, amanye ashoda nga-2, amanye ashoda nga-3. Siyacela kakhulu abantu bengenele bafowethu ukuze sizokwazi ukuthi nonke nikwazi ukuthuthukisa umculo wenu kanye nathi. Kulokhu kukhulu okuzotholakala bafowethu, azohlomula amaciko azowina kakhulu bafowethu, kuningi azokuthola. Bese okunye bafowethu indaba ethinta ukuqala kokuvota. Ukuqala kokuvota bafowethu sithathe isinqumo sokuthi i-category ezogcwala kuqala ibe namaciko awu-5 sizoyidedela ibiqhubeka ivota ngoba vele kuyobe seyigcwele akusekho omunye umculo esisamlinde ozobe uyangenela leyo category. Sithathe isinqumo sokuthi sizovele siyidedele ibivota bafowethu leyo category ikwazi ukuthi abantu beqhubeke nokusapota. Ukuvota kuyogcina ngoNovemba ngomhla ka-15 bafowethu. Kuyogcina ngoNovemba ngomhla ka-15. Ukuqala ngasisho bafowethu ukugcwala nje kwe-category siyayidedela iyaqala ukuvota bafowethu. Siyacela bafowethu wonke amaciko asafika akwazi angenele bafowethu ekwazi ukuthi nawe abeke ethubeni lokuhlabana bafowethu athuthukise umculo wabo. Ngokunjalo bafowethu sibonga kakhulu bafowethu i-support yenu nothando enisikhombisa lona as ikhampani. Siyabonga kakhulu. Ikhampani inominate-iwe futhi ma-Best Company of the Year eGhana bafowethu. Ikhona lapho iyavotelwa futhi ngendlela okuvota ngayo, amalinki akhona kwi-page lethu nenamba, amakhodi akhona okuvota uma ufuna uku-SMS kukhona kuyatholakala konke lokhu. Sibonge kakhulu bafowethu. Sisacela kube njalo bafowethu abantu bebhalise bonke nje abafuna ukungenela ama-award abhalise angenele bafowethu. Singakujabulela kakhulu ukuba nawo. Siyabonga kakhulu.